Usosidigidigi waqhubeka edla nezivakashi zomshado. Kwaze kwaba yilapho ebona intokazi ngaphansi kwetafula igqitsala isikhwama sayo ngelayisi. Ekukhaleni, Mnumzane Mkhwanazi wacabanga ukuthi amehlo akhe ayamkhohlisa. Umshado wawusemngungundlovu, abantu begoke kahle, umculo uthambile, izalukazi zikhuluma kamnandi ngasematafuleni. Kodwa ngaphansi kwetafula eliseduze komnyango, intokazi enyane yayiphusha iplate kancane, ibeke phambili, sengathi ayenzi lutho, kodwa isandla sayo sigcwalisa isikhwama. Eduze kwakhe kwakuhlezi umakoti uNomvula, ethule, amehlo akhe ebukeka ekhathelile, kodwa ezama umamatheka. Umkhwenyana uSibusiso wayesamukela izivakashi nabazali bakhe. Mkhwanazi wayengusosidigidigi owaziwa ngezinkampani, investment, family business, retirement planning kanye nokusiza intsha. Wayengafuni ukuphotha umuntu phambi kwezivakashi. Wabeka isipuni phansi. Wabuka lentokazi futhi. Yaphakamisa ikhanda. Amehlo abo ahlangana umzuzwana owodwa. Kwathi enhlizweni yakhe kukhona kwathi le ndaba ayikhuni ngelayisi. Intokazi leyo kwakunguZandile, umfowabo umntane kamakoti uNomvula. Kodwa abantu abaningi emshadweni babengakwazi lokho. Wayigoke ingubo elula, ihlanzekile, kodwa endala kancane. Wayehlezi kude nabanye, engazifaki ezinkotshweni, engahleki kakhulu, engadli ngokukhululeka. Mkhwanazi waphawula ukuthi akathathi ilayisi ukuze adle lapho. Wayelifaka esikhwameni ngokutophelela, sengathi kukhona abalilindile ekhaya. Ngaleso sikhathi, uMandlovu uninazala kaNomvula wasondela eduze kukaZandile. Wamgoloza ngeso elibandayo. Wena ntombazane, kusho yena ngezo eliphansi, kodwa elisindayo. Ungaze usidicilele phansi lapha. Lo akuwona umjimbo wabantu abalambile. uZandile wathula. Isandla sakhe satshina esikhwameni. uNomvula wakubona lokho ekude, kodwa akazange awukhulume. Kwakukhona ukwesaba emeshweni akhe. Mkhwanazi wezwa lamazwe, kodwa akaphuthumeli. Wayengumuntu omdala, owafunda ukuthi ezinye izimpi azingoqwanga ngomsindo. Wabeka uNomvula, wabeka uZandile, wabesebeka uSibusiso. Kwakukhona into efihliwayo phakathi kwalomndeni. Ngaphandle kweholo enyuthu lapho umndeni kaNomvula wawudabuka khona, abantu basesazi ukuthi uNomvula wakhulisa izingane zakubo ngemva kokushona kukayise. Unina uMathele wayesehlala emzini omthane eMsinga, egula, kodwa engafuni ukukhathaza umuntu. uZandile wayefunda, kodwa wayehlala eshiya isikole ngesikhathi ezithile ukuze asize ekhaya. Wayengena ingane embi, wayengane ethule, efihle ubuhlungu ngaphansi kwenhlonipho. Kodwa emshadweni kwakukhona abantu ababefuna kubonakala uhlangothi olulodwa kuphela: ubuhle, imali, izithombe, namathafula ajeliwe ukudla. Mkhwanazi wayazi kahle impilo enjalo. Naye wakhe wakhuleka endleni enganalutho, ngambekwa kukwakha ibhizinisi lakhe. Ingakho izindlela zakhe zazijile ku-wealth management, education funding, life insurance kanye nokusiza intsha emkopho. Waphuma kanyane ethafuleni lakhe, wahamba waya ngaphandle, lapho aZandile yesephumela khona phethe isikhwama sakhe. Wamthola emi ngasemthunzini sehlahla. Ndodakazi, kusho Mkhwanazi ngobumnene, ungisabi. Bengifuna ukubuza into yodwa kuphela. uZandile wabamba izinyembezi. Ngitela ningamtshele umakoti. Esho yena,
Mkhwanazi wathula, wamnika isikhathi sokuphemulula. Ngungani? Ebuza. uZandile wabeka phansi. Udadewethu sevele uthwele kuningi. Namhlanje usuku lakhe. Ningafune abantu bambeke sengathi uvela ekhaya elihlazo. Wabona ukuthi lentokazi ayizama ukweba ngenhliziyo embi. Yayizama ukuvikela isithunzi somndeni wayo ngendlela eyayazi. Leli layisi, kusho yena, yakubani? uZandile wagwinya amathi. Kumama, nasezinganeni zakhe ithe ezimbili. Abazange bakwazi ukuza. Umama akwazi ukuhamba kahle. Ngithi uma ngibuya, ngiphathe okunyane. Ngaleso sikhathi, uSibusiso wavela eminyango. Wayezwe nenkinga yokugcina. Ubuso bakhe bashintsha. Wayengazi lokho. uNomvula wayemfihlela ubunzima basekhaya ngoba engafuni umshado wakhe uqale ngokuzwela. uSibusiso wasondela kancane. Zandile, kusho yena izwi lakhe liphansi. Kungani ngitelanga? uZandile waqala ukukhala. Ngaphakathi eholo, uMandlovu wayesebheka ngamehlo asolisayo. Wayebona ukuthi kukhona okwenzeka, futhi wayengajabuli nezi. uNomvula waphuma egijima kancane esabhamba ingubo yakhe yomshado ukuze ingamvimbeli. Wabona uZandile ekhala, uSibusiso ethule, noMkhwanazi ebuka yonke umuntu njengobaba osefuna iqiniso ngaphuki kodwa livuleke kahle. Kwenzekeni? Kubuza uNomvula. Izwi lakhe ligcwele ukwesaba. uZandile wasula amehlo. Ngiyatholisa sisi, bengingafuna ukukuphotha. uNomvula amqona ngokusheshsha. Awukazi ungiphotha, ngumndeni wami. Lamazwi enza uSibusiso abheka unina, uMandlovu, wayesefikile eduze nabo. Ubuso bakhe babukujwinile. Lento kufanele iphele manje, kusho uMandlovu. Umshado awusiwana mkangaso kusiza wonke umuntu. Kwaba nokuthula. uMkhwanazi waphenduka kanjani? Wambheka. Cha, mama, umshado awusiwona umkhangaso. Kodwa umshado oyisibusiso awukwazi ukuhleka ngesikhathi indlu kamakoti lambile. Abantu abambalwa basebethukene ngasemnyango. uNomvula wabhamba isandla sikaSibusiso. uSibusiso wathi, namhlanje angigini ngokushada noNomvula. Ngamukela nomndeni wakhe. Kodwa uMandlovu wayesenento ayayigine iminyaka. Abantu babuyela ngaphakathi eholo, kodwa umoya wawusushintshile. Umculo wawusadlala, abantu besadlala, kodwa amehlo amaningi ayesepleke umndeni kaSibusiso noNomvula. uMandlovu wayihlezi ethafuleni lakhe ethule, kodwa ngaphakathi wayevutha. Wayengakaze athande ukuthi indodana yakhe ishade nomuntu ophuma emndenini ompovu. Kusukela eqaleni mayefuna uSibusiso ashade nendodakazi yomngani wakhe eRichards Bay. uSibusiso wayekubona lokho emehlweni kanina. Ma, kusho yena ngokuthula, kungani usakhuluma sengathi laba bantu abayona imndeni yethu? uMandlovu wabeka phansi inkomishi yakhe. Ngoba impilo ayakhiwa ngemizwa kuphela, esho. Marriage idinga stability, business vision, financial security. Mina ngifuna ukubona ukusasa lakho livikelekile. uNomvula wakuzwa lokho. Kwaba sengathi amazwe ayemhlaba phakathi enhliziyweni. Ngakho kusho ukuthi angifanele indodana yakho, kubuza yena ngancane. uSibusiso wayezama ukukhuluma, kodwa uMandlovu waphinda wathi, ngiyamthanda umfana wami kakhulu ukuthi aphile impilo yokuthwala wonke umuntu. uZandile wabhamba isandla sikadade wabo. uMkhwanazi wabona ukuthi iqiniso langempela lalisanda kukhala ukuphuma. Kwahamba amahora amabili, izivakashi eziningi zaseziqalile ukuhamba. Kodwa ngaphansi kwesihlahla ngaphandle kweholo, uMathelo wayehlezi noMkhwanazi. Kwaba nokuthula okude. Egrineni uMathele wakhuluma. Mhlawumbe isikhathi sesifikile sokuthi iqiniso liphume. uMkhwanazi wabuka yena ngokuthophelela.
uSibusiso akasazi isizathu esenza ngingafuni uNomvula asondele kakhulu emndenini wakhe. Kusho uMatshele. Umkhwanazi wamangala. Kungani? uMatshele wabamba umoya. Ngoba uyise kaSibusiso wathula isikhashana. Waye indoda eyepidliza impilo yethu. Umkhwanazi wathina ebusweni. uMatshele wathubeka. Eminyakeni yedlule, mina nomnyeni wami sasinepulazi elintshana eVryheid. Ubaba kaSibusiso wayesebenza nathi. Kodwa ngesikhathi umnyeni wami agula, kwalahleka imali yethu yonke. Sashiwa singasenalutho. Umkhwanazi wakhumbula igama likayise kaSibusiso. Wayelazi kahle emhlabeni bebusiness. Washo ukuthi, "Yebo," kusho uMatshele. "Kodwa angikaze ngifune izingane zithwale izono zabazali." Ngaphakathi eholo, uSibusiso wayesondela ngacancane ngaphandle kweholo. Wayesekuzwe konke. uSibusiso kwame njengomuntu oshaye umbani. Ubaba wami wakwenza lokho. uMatshele wayehlisa ikhanda. Ngangifuni ukukuthela. Yingakho ngangitheli uNomvula adile emshadweni wakhe, hayi ebufungweni obudala. uSibusiso wazizwa ehlazekile. Ubaba wakhe wayesehlonishwa emphakathini. Wayaziwa njengebusinessman ophumelelayo, umuntu okhuluma ngeinvestment nesuccess. Kodwa manje wayesefunda olunye uhlangothi. uNomvula wafika ngaphandle, wabona uSibusiso ethule. "Sibuda," kusho yena ngesineke. uSibusiso wabheka umkakhe amehlo etiwe ubuhlungu. "Kungani ungithelanga?" "Ngoba benguthanda," kusho uMvula. "Bengingafuni umshado wethu wakhe phezukwenzondo." Kwahamba izinyembezi ebusweni bukaSibusiso. Umkhwanazi wasondela. "Indoda yangempela ayibaleki eqinisweni," kusho yena. "Umbuzo manje uthi, uzokwenzani ngaleli qiniso?" uSibusiso wabheka umama wakhe uMandlovu owayemikude ethule. Kwase kuba sengathi naye wayesefuna ukukhuluma into ayeyifihle iminyaka. uMandlovu wasondela kancane. Amehlo akhe ayekciwe izinyembezi okokuqala ngalobo busuku. "Yebo," kusho yena. "Lokhu uMatshele akushoyo kuyiqiniso." Wonke umuntu wathula. "Ubaba wakho wenza izinto ezimbi ukuze aphumelele," ethubeka. "Mina ngangazi, kodwa ngangithule ngoba ngangifuna izingane zami ziphile impilo engcono." uSibusiso wabhamba ikhala lakhe. "Ngakho sonke lesi sikhathi," kusho yena. uMandlovu waqala ukukhala. "Ngangingesabi ubumphufu bukaNomvula. Bengisaba ukuthi iqiniso lizobuya ngosuku lomshado." uNomvula wasondela kuye. "Mama," kusho yena ngobunene, "asikwazi ukulungisa okwedlule, kodwa singakha okusha." uZandile wakhipha isikhwama esigcwele ilayisi, wasibeka ethafuleni. "Lokhu bekungelona ihlazo," kusho yena. "Bekukuzama ukusindisa ekhaya." Umkhwanazi wamamatheka kanjani. "Namhlanje," kusho yena, "angibonanga intokazi eyeba kukudla. Ngibona umndeni olwala ukuphila." uSibusiso wabhamba isandla sikaNomvula phambi kwabo bonke abantu. "Kusukela namhlanje," kusho yena, "lo mndeni ngeke phinde ulale ulambile." Izalukazi zatshana ukuphala izinyembezi zenjabulo. Umculo waphinda wadlala kancane. Futhi ngalobo busuku eMgungundlovu, umshado awuzange uqede abantu ababili kuphela. Waqala ukuphulukisa imindeni emibili.